ngihlala phansi ngigqoqile ngingasi ngaphathi komsebenzi ngaleso sasayengikho ngathatha isinqumo sokuthatha isibhamu lokho wona konke mntana ngangenzela ukuthi ukhule kahle wona konke mntana ngangenzela ukuthi ukhule kahle ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle yize ngaphelele ejele ngazama ngehluleka mntanami Black Compass diesel Gucci audio sanibonani Invictus Scandal diesel senkake lezinto 24 singaba sanibonani ninjani perfume asakhona ngizama ukurephi order lo muntu la angilele umuntu olala imali sisizulu ayikho inkomo yobuthongo so mangilele chuthi ayikho inkomo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 chuthi ngale ayikho inkomo yobuthongo bafethu nengilele ngizoyithatha phi imali ngoba fana ngizama ukwenza imali la angeke ninjani yo ayingeni-ke le nto le ayikho inkomo yobuthongo osazini isizulu asisho njalo ningitshela uma ngi-wrong nakasasepa ngisayibona ngizama ukupakishela umuntu i-order lakhe lalama-perfume guys njalo ama-perfume akhona abafuna ukujoyina abasho 99 rand ukujoyina senza imali guys akho ngifuna ukuvula abafuna imali bangithinte abafuna ukujoyina bangithinte abafuna ukuthenga guys anithenge phela ningisupport nakho ngibroke ezweni noma kuthenga abantu abawu10 nje ngizama angithi ngidinga nayi tape khona ngizowavala ayingeni kahle le 1 2 3 4 5 6 khona umuntu order ama-perfume awu20 khona ngiyomphathisela kusasa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 4 yashort ngizama ukuvala la ngizama khona ngikhohlwa ukuthenga ilokhuzana ta yabona mina ngiyaphithizela uphumlani ngimshiye emandeni because yabo nje mengisuka emandeni ngiba late ngathi yini le ngenza ngiseka lento le khathi ngicela ukuphendula lo mbuzo othi ngihlala kephi ngavuka ekseni ngingena windi lemoto so nje angisawuphenduli lo mbuzo nkosi yami angisawuphenduli umbuzo othi ngihlala kuphi angiphenduli isidalo ngisendlini ngibuye namhlanje like hayi ukuthi ngibuye namhlanje izolo ngibuye emsebenzini ngahamba ngaya khona namhlanje ngabuya because yabo mengisukele emandeni fanele ngivuke early ke manje mina ngiyakuthanda ukulala mina ngisho nale information wrong angisafuna ukuyigive
ngoba manje lezo indawo ngibuye ngihambe so ngcono umuntu eqale ukuthi hawu sisane ngibona endaweni ethile uhlala ngisashwa nje ngizophinde kade nginayo nje namhlanje Bafethu akekho nje ocanithenge phela ngibeka ama-perfume njo nakho ngifom cover so ngiposte ibelly buster nje ngamenshi ngatheka nosisi wakhona nenamba ngifakile lapha so uma ulokhuza uyifuna yabo nje I think ivideo yami yesithule so ungangena la ungicheckele ngizoba nenkinga yokuvula lo guys yabo kuthanda izinto sengiyahluleka ke manje ngingahluleka ukuvula isalo sethu khishwa kanjani yona lento le bafethu into zabelungu zoze ibuyele kubo abelungu uyinkunzi Mrs Phumlani kodwa nginkunzi ngani manje guys yazi ngikaxelela kanjani ngomesi ngithini zami ayenzeki yo yabo ukuthanda izinto ububhizinisi izinto eziningi sekwenzekile yangiphafela hey Nkosi yami okay yo bafethu la nithenge phela ngomoya wesonto niye kunuka amanzi kazi kuzoshisa manje la nithenga ama-perfume kuzoshisa manje ukunuka kahle kubalekile hey hayi ngathi ngize nenye ngempela mina ngenzela ukuthi engaphahliwe mina ngikhala ngebhuliyet ifu kanti manje ngoDisemba ngihamba lapho mina ngiyasebenza angikwazi ukuthatha ama-trip akude yabo ngathi seze ihambela yedwa because mina ngiyasebenza ngoDisemba nje ngizobe ngisebenza ngicela uBlack owamagazi omthembayo na ufuna i-weave enjani yami yeah guys hayi shame ngeke ngasho ngathi zizoze ibuyele kubelungu hawe ma bafethu
Senengikhumbuza ukuthi ngikhathi ngibala bemanga kulama perfume ngathi ngizo-eda manga cause fanele u20 sengikhohliwe. Okay. 2, 4, 6, 8, 10, 10. Oh, beshoda 4 ngiyabonga. Stock price aba u 10 595 rand including courier fee. 10 595 rand including courier fee. So ofunayo angithinte. Black kodwa nomnandi yazo. Lady Million. R100 le bese kuthi le u200. R100 lo ngeke ngimehlise ngeBlack Friday uzoqhubeka u100. Mhlambe lo ngingambiza 150. Kodwa uLady Million u100 omngaka then omngaka u200. Enuka kahle for umfana ngithanda iInvictus mina. Ngithanda iInvictus neDunhill Blue. Ibheli ibhuku lami. Ngize ngiwabhale phansi lawa nginukela kahle khona ngingawakhohlwa ngiwazi wonke. So okay, for abafana enginukela kahle. Bese ngishilo nje number 1 wami Invictus, kube Dunhill Blue, kube Dunhill Red, mase kuba iCreed neDiesel neAman SI. Nginayo tobacco, nginayo. Simbo. Yo iSunset no. Ngimaqala ngicheck la iSunset ibikhona one side Scandal Invictus Gucci or Diesel Black. Just ngifaka awu4 angekho lapha. Lady Million. Vanilla unisex unuka kahle yazi. uPhumlani ngimshiye eMandeni, usemandeni uPhumlani. Usiyami usemandeni. uPhumlani, hawu baby angiboni. Baby ngiyaxolisa bengingaboni. Baby bengingakuboni ngithi abo mangigobile ngisabheka ama perfume. Bethini kanti? Phumlani faka yona le ngithandayo. Baby ngicela uphendule la. Hawu kodwa ngiyasoka la mshambi. Bengingaboni. Baby phela commenta futhi sengiyabona nje. Baby mfethu ungahambi. Ngicela urequest. Baby ngicela urequest ngiyacela. Baby ngiyacela. Nang iphihlikile inlebe shem. Hayi iphihlikile. Nayi Dunhill Blue. Baby ngicela uthenge le iphihlikile. Imake baby Nkosi yami, sithanda sami. Baby ngaboni. Ngingaboni baby mfethu. Hayi. Ungenza umuntu omubi. Okay. Ngizibelani. Ngaboni. Hawu. Hawu sabathe ngiyakhomenta lutho. Ihlola yami. Baby. Mfethu nayi phefumulo yakho ngokuthi ngabukho yangicama. Okay, ibeke lento basubuya uthe nayo. Ngibuya neqala. Ngitshelile ngathi mina ngizokwenza ngendlela yami. Ngitshela ukuthi ngizokwenza ngendlela yami mina. Ngizokwenza ngendlela yami. Mfethu. Yes. Baby. Yebo. Ngithola ama-passport. Yabona nje abangenayo bazothenga. Ngiyakutshela nje yabo ngicela noma
Ngicela nje beningena nje kusami, ngicela nje beningena nithenga ama perfume. Less than 100 perfume. Angithi? Angikuzwa mina. Basi nabo bakuzwa. Angizwakali. Angazi kodwa basho njalo. Ngiyangizwa. Ya ngiyakuzwa mina. Angizwakali namanje. Uyezwakala. I think kumele kuhambe mina cause mina nginenkinga. Lenkinga yani. Angani mina network yini? The request kabusha yazi. Yes. Angiseka ngibonana ngisho. Baby. Bye. Thanks for being live. Yezwa. Ha, sephumile. Angishiya. Bafethu anithengeni phela. R100 le 30,000. PMP ngingakwenzela ngocourier. Awu 10 595 rand. 595 rand out 10. 595 rand. Guys, shuthi network kangazi. Out 10 595 rand. Othike ofunayo. Ipeni lami angisaliboni. Guys, I think I need indawo entsha yokuhlala space esikhulu because now nginempahla eziningi and the space asikho la. Ngifaka inamba yami la. Okay, le number le eyodwa u100 abang 100 eyodwa out 10 ngizokudayisela ngo359 bekuyini. Okay, 100 eyodwa 200 le. I think fanele ngivele ngize lapha emall esikhawini ngivele ngibeke nje itafula ngizodayisa niyabo. Okay, le number nginika abantu abacela ukuthenga. Hayi basazobuza ama price. Uma ufika nje lapha ku inbox wami ubuza account number, ufaka imali nami ngithumela ama perfume. Ngiyacela. Oh kodwa u595 rand ngichaze lento le. 595 rand is stock price secompany yakade Perfume Co. So ngingakodela ngakho angimind. Kodwa ngizothatha noma 3 days 2 days masebathola. Yabo. 595 rand 595 rand ewu10. 595 rand ewu10. Okay ngibhale la phansi. Bese uzo-add nemali ke yami ya Pix. 595 rand out 10. Uma ujoinile, kodwa nakhona ngisho ungajoinile ngingakwenzela ngoba ngumuntu onganawo umona. Yabo, umuntu ongenawo umoya. Then usuzongifaka u60 rand wa Pix ke. Inamba yami nansi, ngizoyiphina kuma comment. Cela umuntu ongakabi nemali angaqala ngibhaleni, ngicela ngibhalele masenayo.
yabo ukupreventa nje ilokhu i-disorder lapha ku-inbox wami. Othi ngizoyibhala la mase ngiyayiphina. No, i-training ngingakudayiseli, ngingakwenza, ngingakodela mina, angimind. Mhlawumbe nje ngihlezi ngikodela mase ufuna ukwenza ngikodele, angimind. Bese-ke wena uyadayisa-ke umunqena ukujoyina. Kodwa ukujoyina, uma unganqena ukujoyina, ungajoyina uzenzele nawe kwenza imali eningi, because uma ujoyinile phela bokuthi xaxa amaxabiso. Ngifuna ukukhomenta la. Angazi ukuthi ubani lo ngifonelayo, angazi noma umuntu othatha inamba yami la, cause khona inamba lokhu ngifonela. Phumlana ngazi useshonephi. 078 213 then-ke ngizoyiphina. Kodwa ibikhona yini lapha? Ngidinga shoda 4 angithi. Sunset ukhona kodwa. Okay, sengifake uLady Gaga, uLady Vanilla Unisex, Blackboard, Lady Million. Sunset ukhona. Lo ngifonelayo. Yena lo ngifonelayo. Ayeke ungifonela. Ngiphinde ngifake futhi. Yabo. Yo guys, ngiseni ngazi ukuthi kuyenzakaleni. Soran ibheli pasta inamba uzoyithola ku usisi ngimthekile mama. Uzama ukungicheckela kahle kwilentozo. Uzama ukungicheckela la. Oh, inamba yami nansi bafethu ngoba manje ngiyaphazamiseka. Nansi. Abafuna ukujoyina, abafuna ukuthenga. Joining fee 99 rand. Masufika lapha inbox ungabe usabuza indaba yokuthi malini joining fee 99 rand ukujoyina. Yes, ngipheka ama-order. Yes, ngipheka ama-order. Ngiyawathumela ekuseni before I go to work. Ngiyabonga. Hey bafethu, lento le ehlephuli lento le. Mina ngiyaphuma kuyo.
Bafethu. Ela nithenge bandla. Ela ngoma wesonto. Let's le video singumakoti. Ngomakoti mina vele. Ngomakoti abheki mina. Ngomakoti abheki mina vele. Nongathanda uyozathanda. Excuse me. Phumlani akasabuyi. Yabo Phumlani akasabuyi. Akasabuyi Phumlani. Ilawa mangaki lawa mancane lawa 595 ilawa 30 mini. Ilawa mancane. Sabuyi akanimfonele. Lona number yakhe asho ukuthi ngithe yabuya phela manje. Angazi ukuthi senzani. Ngicela ungidayisela nami. Ufuna ukuthenga asho. Guys, phela ngicela ngithenge kuzo December anginamali. Nginemndeni eminingi kabi mina kufanele ngiyondle ngoDecember. And ukuthengela imndeni ehlukene senginobe trio extra. Kanti bengithengele u2 wasekhaya kamama, isekhaya kababa, laze ekhaya lethu emzini kama yabo nje guys, siwu4. Ama perfume enginawe mama inhlobo nginelontuzana. Ngizokufundela. Phumlani usaphumile ngazi kwenzakaleni. Ngine Scandal samantombazane, Blueberry, Sunset, Scandal sabafana, Invictus, Rosy, Black Oat, Dunhill Blue, Savage, Jimmy Cho, Lady Gaga, Lady Million, Boss Orange, Creed, Dunhill Red, Dunhill Blue, Diesel, White Oat, Aman SI. Ngazi noma ngisheshisa yini. Kodwa ilawo now. Sakhona ring light. Animfonele nimtshela buye yes Lady Million ikhona. Mama yazi I-packaging yalama perfume it's the same. So wonke packaging ngendlela ifanayo. Kodwa ke kuyahlukana ngithi yabo nje lo uLady Million balwela ngemuva inhlobo yawo. Ngathi makavela uLady Million yabo. uLady Gaga lo. Le u200 le u100 le incane 100 le 200. Nabafuna ukuyidayisela basho ngibadayise ngibadayisele mina ngeprice right. Please can I afford the perfume? I'm here from John. Hi Putram. Almost serious. Nansi number yami ithathe. Uma ufika nje lapha ku inbox wami ngisho ngathi 40 perfume ngisendele account number ube ufaka imali
nami ngibe ngikuthumelela ama-perfume akho. Kulula nje. Oh, for lokho ama-iPhone ngizophuma kulo live ngihambe ngiyojoyina kaBhuti Bongani. Yabo, cause Bhuti Bongani kahle mina ngisebenzela yena. Ngisafaka. Wesha, abola abe u20. Maze ngafolda kabi. Abe u20. Ngiyavala ke manje. Njani? Hey, ngenzani manje? Ngifaka plastic omngakanani la? Hey, ngiyamosha. Ngiyabonga. Afethu ngithengeni phela. Sobonga. Ala ngoma ngesonto ngithenga. Ngithenga phela abangani bami. Ngisazoyenza. Guys, angitshela Phumlani abuye phela. Angitshela Phumlani abuye phela sengimkhumbule. Bengi sobonga. Yabo ngile fanele ngifake inhlibhonethi yakho. Ngiyabonga ntombi yami. Fanele ngizodayisa, fanele ngazi bafethu. Fanele yasone ngenze njani? Fanele abo ngibeke nje itafula nami mengasebenzi mhlawumbe ngama weekend. Ngiyobeka nje itafula erek ngivele ngidayisa. Ngay order kashin. Hayi imali ngomba ayibizi kodwa. Kodwa nje kashin. Uma uyifuna ungangifakela imali ngikwenzele ngoba ngizokwenza order lami sasa nje la kashin. So mu interested ngifakele ne-order lami mase lifikile ke sengiyoposela. Angiyena umuntu onomona. Ngiyasebenza nakusasa nje nalokho kusawumsebenzi. Into engenzela imali isawumsebenzi. Nalokho kusawumsebenzi sosiyami. Ngiza angijabula isikhathi esiningi mengithola ithuba mengingakhathalanga nje emsebenzini kakhulu. Kumele enze sure ukuthi ngihambisa ama-order abantu. Ngoba khona abantu ababa impatient phela i-order lakhe ngingasafiki. So ngizolana. Ama-perfume mama ngidayisa ama-perfume. I follow chat. Ingalontuzi. Ingaphumi phela. Sengiyaqeda izoqaqa umnikazi wayo. Bu. Bingi. Osiyami, ufuna ukwenza sure phela ukuthi asiphuki. Ufuna ukwenza sure
guys. Ngifuna ukuthi umuntu masethi fike khona ephehlikile kanjani ayashoda khona eqasakile. Angifuni itori. Yeah guys, out 10 ufuna ukudayisa 595 rand. 595 rand. 595 rand. 595 rand. 595 rand. 595 rand. Ngiyabonga maqwabi ngokungiphendulela house koni my angel. Ngiyabonga. Okay guys, so nali order lo muntu ngithenge nani ngithenge ngathi uNkulunkulu nami ngibuza intombazana njene iphantha ikhamisa ngisela hayibo mfethu madwala kube kuhle ukuthi umvuse ngempela guys. Khona nikade umuntu osalindele ukuthi yena njalo nje usenkhuluma namasifazane osalindele ukuthi yena nje fanele enzele into, ngisho kuthiwa umzali, ngisho kuthiwa umfana, ngisho kuthiwa umyeni wakho. Angisho ukuthi nibafanele ningasenzeli izinto, nisenzele, siyakuthanda lokho, kodwa nathi sibe sizame eceleni, kodwa nisenzele. Yabo, siyakuthanda lokho guys. Yazi ngisho usebenza, ngisho kuthiwa uhola kangakanani, muwenze lento kuhlukile, kumnandi, akufani kumnandi kakhulu makwenziwa umuntu wakho. Yabo, asakhona salama ngani befethu abaneyimoto khona nawe imoto 80 rand. Cela ungino 500 phela. Cela unginike ngo 500 phela. Oh, uthi ucela nginike ama perfume ngo 500. Okay, nginga. Okay. Ish. Okay, yo. I'll 10. Yeah. Okay, ngizonginikeza. It's fine. Ungifakele no 60 rand ke wa pics. Uzobo 560. Angiyena umuntu onomhopolo, khona nawe uzoqala into yakho. Phinda uzo-order kimi futhi. Uzobe usu-order ngeprice yakhona ke. Kodwa ngizokwenzela ngo-500, thatha inamba yami lapho ngizokwenzela. Eyodwa umiyodwa i-100. Okay, sanje eli-order nomuntu ngizolibeka apha. Sibeke lapha. Yo. Okay. Hawuna akube ngigcoke nasi iskipa sami ngifumele ipijama. Ngifuna ukubamba la. Okay. Ibonnet ngiyathenga kashini. Abafuna ukujoina nabafuna ukuthenga ngizophinde ngifake inamba yami la. For him and for her. Khona him no her bonke khona. 0782130377. Wafika wakhuluma into engahlangene nokudayisa nokuthenga, ngiyablock noma ngiyakuziba nkosi yami. 0782130377. Okay, ngilokhuza lo bethi sicela ngimdayisele ngo 500 ama perfume naye. Okay. Le i100 u200 sile. Ngoba ile enkulu le and packaging yakhona yabo nje nesivalo sakhona sinokuthinthina. Bese kuthi le thatha inamba yami ucela ubuza amatext thatha inamba yami bandla. Bese lo 100 rand. 100 rand, 200 rand. Abafuna ukujoyina bajoyina, abangathanda ukujoyina, abafuna ukudayisa, ngingabadayisela ama perfume mina ngishilo ukuthi 595 rand e10 abafuna ukujoyina. Yayizwa leyo nto.
yayizwa leyo nto. Yes, mase ngisendela ngophepho. So angazi usimo wena nilobo uthi ucela ukuthi ngidayisele ngo500 ngizokudayisela u-R80 waphepho waPix. Abafuna ukujoyina nansi namba yami ngiyiphinile, ngizophinde ngisho kuthiwa kuphi ngizokuthumelela as long as ungisendele i-store code nje wena. Korea 087 213 0377. Abafuna ukujoyina ke umuntu mase sifuna ukujoyina abe ready ukuthi uno99 ebank okhokha i-joining fee. Uma usungifakela i-order imani, uma usungifakela i-order out10 ungiphe neskipa ngiyi-student ngizama impilo. Iskip awushem. Ngisazoyicabanga iskip nami Nkosi yami ngisanda kusithola. Imali manje mangithenga kuwe for ukudayisa uyawamixa naka 200. No, aba 200 phela iprice yakho ihlukile. Mina le price engisho la bangithi 595 rand, it's for 30 mil about 10. Nakhona ubabiza 120 noma 100 rand. Engithi uyabo. Wena masuthola iprofit enganani umwabiza sithi nje uzowabiza 100 rand kanje ngami uzothola iprofit ka 400. Umuntu esedwe kwabiza 120 uzothola iprofit e100%. Le price othenge ngayo uzothola iprofit yakhona futhi. Yabo. So yeah. Uma usemandeni uyithola kuphi? Uma usemandeni nginikeza uPhumlani nihlangane eplaza ebese yanginikeza. Ya guys, amanye ama comment angikwazi ukwabona but ningixolele ngwabona ngiyaphendula. Sobonga ngizobonga angiceli lutho. Stock price salawa ka 200 lawa u 200 ka 200 uma e5 aw 5 ngiyakudayisela ngamalenje ngo600. Yeah, 600 aw 5 600 ngithi abo aw 5 600 iyo 200 futhi uzoyenza profit ka 400. Now futhi allowed ukwadayisa ngo250 mina nje ngiyibizela 200. Mina ngizolanda imandeni because ngifuna ukuhlangana nawe nomfana kagogo. Okay, ungayithola kuPhumlani uma uzolanda imandeni ngoba isikhathi esiningi mina ngisuke ngisebenza Nkosi yami. Yabathenga udayise then uyobafaka imali bona bakholele uzidayisela wena imali yakho. Uyathandeka uzidayisela wena imali eyakho. Udayisela wena iprofit yakho okwakho nje. Okwakho ukuthi mhlawumbe uma ujoinile uthenga ngama price abo nje uma ujoinile le uthenga ngo36 rand iyodwa. Yabo. So ukujoina for ukuthi kunama benefits akanjalo amanye amaningi ama benefits ukhona ama rank up bonus uthola nama commission. Yabo. But lo bebuza ukuthi lawa awu 5 u600 600 I think but akweqi 600 isidu 600 noma ngaphansi kwa 600 but ake ngithi 600 khona ngizoba on the safe side. Yabo. Yeah guys. Angzanga. Okay, ukujoin u99 rand. Yes, ujoina kuphela joining fee once off. Awuphindi uyikhokhe once off. Uyikhokha once nje. Yabo. Ibonnet seyimalini ngombe kaShane ayiqingisho 150. Iperfume enkulu sengibona imessage ya WhatsApp i200 enkulu.
Angimthandi umuntu odelela indoda yami. Angazi umuthi uphula mthuthu ophumula niqonda ukuthini lokho. Kuyanginyanyisa umuntu odelela indoda yami ngisho kuthiwa ubani uyanginyanyisa. Umuntu ongamhloniphi nje omunye umuntu. Angikho kodwa lapho ngisemaphefumini nje mina ngifunela ukuyidayisela nabafuna ukudayisa ngibaplake ngibadayisele ngama-price a-right. Ufuna ukuzongikhuba nje usuku seliphele. Ibheli pasta ayidayiswe mina usisi bengimenzela ipromo kodwa ngifakile inamba yakhe. Ngamthega futhi kuleya video yami. Bu 50 ml ile enkulu then le 30 ml. Amehla kanjani? Sabona Andile Mkhizu njani? Ndlela kaSompisi ngiyaphila. Waze bamuhle Madube unuka kahle ngisho ebidweni. Ngiyabonga. Yes guys, I think lento yangenza ukudayisa ama perfume ngiyakuthanda ukunuka kahle. I think ngi-obsessed ukunuka kahle. Umuntu onuka kabi. Hayi umuntu onuka kabi, umuntu onukayo, umuntu ongayithandi. Hayi uyanginyanyisa shame. Ama perfume khona abantu besilisa nabantu besifazane nawe imoto. Emoto 80 rand. Nansi emoto 80 rand. Emoto fanele ngifa emotweni yami yazi. 80 rand. Much love from Eswantini Madube. Ngiyabonga. Sicela uphume Nkosi yami ungazokwenza ngila. Azi uyangikhuba nje loyo msotobe ntontoni. Angcono vele ngingamnaki. If udinga uqala okay, uplug kwama wave ulokhuza wama wave ngizokunikeza inamba kaMelody. If usujoinile uthenga isample odayisa ngayo. If you wanna come to become a reseller. Okay, ngishilo. Okay. Angithi le ade ngichaza ukuthi uma ujoinile uthenga ngama price aphansi. Yabo le price engisho mina ukuthi ama perfume awu10 595 rand is for abantu abajoinile. Uma ungajoinile awu10 nje 1000. Ngithi yabo 1000 awu10 uma ungajoinile. So mina bengithi I'm willing ukuthi umuntu ofuna ama perfume ngingam-ordela under igama lami because vele mina sengajoin. Ngim-ordele ngeprice yakhona. Angimandi ukwenza njalo. Yabo mase ngenza njalo mina angitholi profit. Because wena ufuna ukudayisa kodwa ufuna ukujoin mhlawumbe ubone ngase process yokujoin yakubhora noma uyithandi noma uyizisisi kahle. Ufuna nje ukuyidayisela. Mina ngizokudayisela ngeprice le ngistokha ngayo nami, ngistokele ngayo angimandi base ngiyanikuyeza. Yabo. So anginawo mona mina ngifuna sonke sibe right. So nje uma ukuthi unothanda ukujoina lo 595 rand nawe uyabona mafima awu10 ngithabo. So angitholi profits ngalokho angitholi lutho kahle kahle ngalokho ukuthi nje ngikodele ngisize wena ngithola isibusiso uNkulunkulu. 100 rand le 200 le bese wadayisa ngo100 rand noma 120 khona umuntu siwabiza 160 kuya ngawe yabo kuya ngawe. How does the process of joining, or if I buy from you, how much should be the start up for 20 perfumes? Okay. Okay, process of joining mama it's okay ayikho into ayikho complicated because ngizonginikeza ilink ujoin yabo mase ujoinile mase odela wena from icompany the Perfume Co. Then nawe ungalokhuza ungarecruit abanye abantu umifunela icommission yabo umufuna ucommission umujoinisa abantu uthola commission ngalokho. Uma ukhuphuka kwisikhundla okay unama targets ofanele wa reach ama team says uma wa reach siyakhuphuka isikhundla ngokukhuphuka kwesikhundla uyakholela lokho. Uma kodwa ke uthi ufuna ukuthenga kumina ngoba ngisho I'm willing ukuthi ngikuthengele ngestock price secompany lesi nami ngithenga ngaso anginawo umhobholo phela mina yabo. So stock price secompany ngingathengela ngaso shuthi awu20 times 2 u595 rand shuthi I think 1 point something yabo awu20
abafunayo aba-interested ngizoyifaka inamba yami khona usisi obuze ukuthi u-aplya kanjani umsebenzi wakho wajombeka ngephutha akaphendulekanga bakithi. Guys, i-process yokuthola umsebenzi nanoma ukuphi kufike kuphuma i-post nami i-process engenza ngayo kwaphuma i-post nga-aplya kuyenzeka ungathathwa kuyenzeka uthathwe iy'ntahla zabantu ayifani nami ngake nga-aplayela enye yama-trainee ngabizwa ngaphasa ngabizwa ekugcineni ngangawuthola lo msebenzi. So I think kuya ngesikhathi sakho mase sifikile so kuphume i-post mase uya-apply i-posting bese uyabizwa for ukuthi uzobhala qale kubhalwe mase ubhalile uma uphasile leyo test yakho oyibhalile mase uyabizwa for interview. Uma uyiphasile ne-interview mase uyabizwa-ke usuzoqala izinto zokusebenza. Into engikuthandayo yona nomoya wakho phansi Eva Smiling wami. Ngiyabonga gcina kuhle. Awu 10 ngishilo ngathi 595 rand. Othi ngifake inamba futhi kwaba interested wangibuza into ebheceleni ngiyakuziba ngaphinda ngiyasho. Futhi guys enye into uma ngibhalela noma ungangofaka uhayi kimi as long as uhlelo odabeni 078213770782. Inamba njalo ngifakela abantu abafuna ukuthenga abafuna ukuqala amabhizinisi abafuna ngiba-ordele ngemali nami engi-order ngayo hayi ukuthini. Okay mama angithi khona ubuza use-student Korea film. Okay angithi mina ngizo-order using my name yabo mase izo-deliver la engikhona because maybe kudelivela lapho khona bazofuna i-ID yami angikwazi ukwenza kanjalo because mase uyo-collect abafuna i-ID yafuna zonke izinto abayifunayo. So njengoba ezoza kumina futhi zofika bedeliver kumina la empangeni bese mina ngidelivela wena uma useduzane uma ukude usuzongifakela imali kaPax. uPax-ke khona wa-60 rand I think u-5 to 7 days kube khona u-130 u-2 to 3 days. So uma kuwukuthi-ke ufuna ngikuthengele ngalo 595 rand uthi plus u-60 rand kaPax noma plus u-130 dependa kwi-budget yakho-ke lapho-ke ngeke ngize ngiqalele wena ozaziyo kangokuthi wajahe kangakanani futhi. I'm at work but ngoba live ngizoya e-lunch ngizobuka lobuhle ihora ngaxoshwa sisanda uzithobile shemende nenhliziyo enhle uyabasiza abanye abantu. Ngiyabonga. Nithi iBhayibheli sihle isandla esiphayo kunesandla esamukelayo. Inamba bengiphinile yazi sisukile abafuna ukujoyina. Okay ngizofaka inamba wena uma ufika kumina uthi ufuna ukujoyina awusho uthi hayi uthi nje ngifuna ukujoyina uhlala odabeni ngikusendele link yokujoyina mina ujoyine bese ukhokha imali yokujoyina once off 99 rand. Phumlani ubethe uyabuya akasabuyi 0782130377. Okay so kusigcina ngifaka inamba ya lama perfume are for ladies only or men. Khona abesilisa nabesifazane nawemoto. Khona abesilisa abesifazane awemoto. Silisa isifazane awemoto. Silisa isifazane awemoto. Silisa isifazane awemoto. I wish all the best kuwe noPhumlani ngabanaka abantu. Siyabonga. Ngiyambongela naye. Sihle iskin sakho. Ngiyabonga. Ngomusa kaVaseline. Ngicobela uVaseline ebusweni. Ngicobela nangu uVaseline Bluesim ebusweni. Awunamngozi ngisho kuyaphileka. Usiposta nini isithombe nogogo kaPhumlani?
kade ngasiposta isithombe. Siyafa induna thina wena ufisa kanje. Hey guys, mina ngicabela uVaseline. Abona-ke nje when it comes to ubuso angilokhu ngifuna experiment ngobuso bami mina. Ngikuxela nje uVaseline angicwebezele cwebezele once. Angilokhu nje ngifuna ukuthini. Iphi icici lasekhaleni? Icici lasekhaleni angaze ngaba nayo. Ama perfume ayafana price abesisa nabesifazana. 100 rand le 30 ml. U200 rand le 50 ml. 100 rand 200 rand. Ngiyabonga ukuthi wavuma ngikubingelele uShoprite ngendlovu. Okay, nginankinga ngiphakamisa vele mina nginjalo nje. Awusolupha kwezinduna phela amakhodo ekhanda. Yazini inkinga angithandi mina yabonga ngoba mina nginazi induna angithandi uku-advertise into engingeke engakaze ngayisebenzisa before. Yabo nje nale Billy Bastard ngi-advertise kade wanginikeza usisi wakhona bese kuyisithule ya. Ngi-advertise ngoba nakhu sengibona ingisebenzela mina ngiyabothi yasebenza. Wonke umuntu ofuna ngi-advertise ngiqale ngithathe into kuphele nje isikhathi ngisebenzisa. So eyinduna mengathiwa ngiyayenza ngizobe ngingazi ukuthi leyo nto iyiqiniso noma iyamanga ngoba ngizobe ngingakaze ngayizama. Yabo. Ngiyasaba uvele ngiyabo nje nani nizobe seningibuza unazo nje induna yabo. Ave ngikukhonzele wesisanda. Ngiyabonga noNdumiso umuhle kodwa mfethu ngiyabonga fa. Guys ayengizama ukulala kuseni kusile. Next week Friday siyahola. Vaseline number 1. Hayi number 1 Vaseline. Number 1. iBelly Buster iyangisiza kodwa ngeke ngize ngixeke like omunye umuntu but nje le kanqo lebe ngi-advertisele. Yes iyangisiza. Wena mama ngicela ubone igama lakho. Mama ngicela ubone igama laloko phethe. Ama perfume lawo. uVaseline ngigcoba mangiqeda ukugeza nje. Kuseni mengemsebenzini, ntamba mama ngibuye emsebenzini. Mangiqeda ukugeza ngigcoba wona. Mangiqeda ukugeza ngigcoba wona. Mangiqeda ukugeza ngigcoba uVaseline. Mangiqeda ukugeza ngigcoba uVaseline. Hayi kuthi ngigcoba umzimba wonke. Ningizwe kahle. Ngigcoba ebusweni kuphela ngoba ningazi nginethini. Nakhona phela yabo ama-skin abantu awafani. Mhlawumbe mina uyangisebenzela wena ngiyokusebenza kodwa nje uVaseline angazi ngizothi khona umuntu umphatha kabi. Angazi ngezwe. Kodwa kuyangazi. Abenduna aboke bazame i-charcoal yakagana mina iyangisiza ithatha isikhathi kodwa iyashisa. Iyazishisa. Nizileke guys, Gana charcoal benduna. Nizwile. Ibonnet ngayithenga kaShane mama. Ngayithenga kaShane. Cela uze eKapa noPhumlani inkinga mina ngisuke ngisebenza. Angikwazi ukwenza lokho. Naye Phumlani suke nje izinto zakhe zingamnikanga. Like ingcono uma uzongitshela this month uthi next month asambe Cape Town sisanda. Bese ngiyahamba ngiyosayina iform le-leave uthi next month ngizoyi-leave ngoba ngizobe ngise-Cape Town. Yabo. So ngeke ngivele uthi next week asambeni mase nami ngiyaqhasha phezulu angeke ngikwazi ukwenza lokho. Usebenza njani ekhona Phumlani? Wayifanele ngidependele kumunye umuntu. Ngona usebenzise u2 khona inhlelo zethu zizoshesha. Ngeke kusebenza yedwa. Angeke uPhumlani kade ekhona yazi ku-live la angazi wenze njani. Uhambe umuntu obuyayo akaphindanga abuye.
mhlawumbe umuntu obuyayo akaphindanga ngabuye. Hey guys, bengifuna ukuzoniplaka ngendaba yama-perfume ke. Yeah, ngiyabonga. Yeah guys, ake ngiyolala, kusile kusasa. Qoqela. Kusile. Ngena ngo-past 7 cabanga. Oh, ngimela. Ngizothi ngibeka phe kwakho avele afe. Ngizoba yini weshempe? Ngizoba yini weshempe? Ngizoba yini weshempe? Ngibeka noma ku 40k likes phela mase ngiyalala. Ingizami nje nesi 40k. Ngivuka ngena ngo-past 7 emsebenzini. Ngivuka ngo-6. Hame ngiyo-onisa igezi ngibuye ngizolala kancane. Ngivuke sengiyogeza sengihamba. Mengithi nje ngivuke kahle kahle nje ngasheshe ngaphelelwa ubuthongo. Ngishintsha ngisho breakfast kodwa kukancane. Ona konke mntana nami ngangenzela ukuthi ukhule kahle. Ngangenzela ukuthi ufanele nabanye abantwana nawe uqoke kahle. Yize ngaphelela ejele ngazama ngihluleka mntanami kumanje ngamuqoqa la. Angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha enkhona. Ngiyabonga guys, ngiyabonga sengifikile. Ukuthi lapha enkhona noma wakho ngabe ndlile. Ulale kahle. Mama uyathanda uzanele wakabuthelezi. Ngiyabonga sithanda. Ngingakazi ukulala ngisofonela isoka lami. Ngingazi ukulala ngakhulumanga naye. Base ke ngiyalolu mengiqeda ukukhuluma naye. Base ngiyalala. Ukuthi lapha enkhona noma wakho ngabe ndlile. Aza ugavelela upheni lami. Alele kubheba engalale ngakhulumanga nami. Ngimtabukele kanjani ngoba phela sengithathiwe. Ngoba nazi inhlobo enginazo. Ngibhala kambi nginganayo. Kade khona la ku live abuyi waphuma. Oh and fanele ngenze live nobhuti Bongani ndaba zama iPhone. Yabo. Cela uplug umuntu ofana nawe anginawo. Ela sibuye ucela usukhume ushaye 360. No ngengikwazi ukwenza lokho. Ngazama. Do you know Makhanda? Yes, ngiyamazi uMakhanda. Ngiyamacabanga ngimazela la TikTok kodwa nje. Ngiyamazi la TikTok. Sengiyamazi. Ngihluleka mntanami. Thank you. Ngiyabonga. Mina ubuso bami nezandla konke kuyafana kukho okudlula okunye ngoba ni ngicobela nje. Ngiyabonga. Mfonela nje inkinga manje ngizomfonela kanjani ngoba ifoni engizomfonela ngayo uthi ngimfonele. Ngazi uma ngayibambi. Ngicela uVaseline. Kumanje ukuthi lapha enkhona noma wakho ngabe ndlile.
Imali. Isolambazi liyadikiza la. Angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha khona noma wakho ngabe ngidlile ngazama. Ngihluleka mntanami kumanje ngizibona ngesikhulekile. Angikwazi nokulala ubuthongo ngikhathazekile ukuthi lapha khona noma wakho ngabe ngidlile. Yabo le phone islow. Uzothola indoda entsha. Angidingi indoda entsha mina. Ngithi ngiyabona ngimfonela phambi kwenu. Mhlawumbe ngiyayibamba ngoba anginayo iSIM card kule phone. So isebenza nge-Wi-Fi because no WhatsApp ngulinkile. Ibhala calling nakhona. Ukuthi lapha khona yabo ayiringi ngisho ukuringa. Mhlawumbe uselele. Mase ngisebenzisa le ngi-live ngazobe sengimfonela nge-phone call. Yabo because ku-WhatsApp and network yasemangethe. Akakwazi phela ukulala engangikhulumisile mina. Angakwazi ukwenza lokho. Aleli, angimazi wenzani. Kodwa ukulala chu. Ngisho ngoba udikizela isizothola indoda entsha angifuni. Ya. Ngathi uyibambile kanti ayibanjanga. Anginawo TikTok kule inga yami. Kumanje. Hawu angiboni ngisho la scene yakhe. Engizoyithetha mase ngimfonela. Ngiyabonga Mavundla I think. Yes Mavundla ngiyabonga. Bakusukelelani ngoba ngathi uzilungele. Ngiyabonga mam. Angisabonanga ukuthi kuba. Ngiyabonga Mavundla. Hayi abantu phela basukelana. Akaleli uyafona. Hey, ngangenza njalo. Engangenza njalo. Yeah guys, sorry bengisabambi call yami wami. Ngaposta as a video. I think 3 days ago ngiposte i-video ngisho ukuthi akekho yedwa umuntu owawina. Kade kugcineni fanele kube khona umuntu oyedwa owinayo. Ngase ngabuza ngasibafethu ngenze njani? Angangiphendula. Phumlani uthe uyeza la angiboni kodwa imbuko nangu.
Ungakanani la efoni yami? Yaqala. Yebo, kwenzakalani for manje? Angazi yazi. Angazi. Usaveli kodwa. Ngiyabona nami ukuthi angiveli ukuthi ifoni yakho nje eza ney'nkinga la ku-life wami. Nasekuqaleni kube nje. Wangena wena kulapho kuba ney'nkinga. Namanje awulele. Seku-right? Siyabonakala. Hawu, ngithi ngiyakufonela uyibamba ngani ifoni lami? Ngiyayibamba ngangitshela ngathi i-network yami iyabheda. Manje ngiyayibamba ilokhu ithi connecting. Angithembi into eshoyo. Khona uvule ikhamera ngibo. Lokhu ithi connecting. Ngigqokile. Uma uvule ikhamera it's connecting. Ngisangigqokile manje. Hawu. Ukhulumeni. Ukhulumeni. Ngisakhangisa i-ring light uhambela uthi uyo-onisa i-ring light namanje uyi-onisile wayihleli emnyameni. Ilapha kuthi ring light. Ngiconnectile charge i-Wi router. Yabona ama-comment athini? Ngivuke. Ale wathona ibheki. Ibheki awusi. Homa 2%. Man 2% for umthonje le. Ngithinta le charge ni manje yabo. Umuntu wayengathi kuningi kangaka. Hawu. I-charge ne power bank ayicharge ayikuningi ngempela yazi. Awunayo ibheki. Afuna ubheki. Afuna ukhanyisa igesi. Unayi-TV. Manje ufake charge ni phone. Ngizokhanyisa ring light manje. Ngiqale ngicharge. Okay. Amangqokile. Okay. Yabo nje sisami sengizisa izinto ezingifanele ngilale mina. Nami ngibona ngathi uphumlani mabethu uyaphithika ngiboni kahle la. Yabo nje. Ukubona kahle lapha. Hawu. La mhlola yami. Yini manje angifana endaweni enkulu manje. Ngibona kahle ngikubona. Ngisayibona nembobo ye-charge phela manje. Inkinga iningi la. Hawu. Mina ngikhiphe ifoni yami abe ngiyabhayiza mina. Why khona ubamba shutdown? Ngifuna ukushintsha. Ushintshani? Ngifake i-charge. Kwenzakalani manje? Ngibona ikhanga ngasemgetheni. Ngase bamkhulu kanje. Umangqokile. Ngibona kahle. Kuthiwa yikuthetha. Ngiyabonga.
Bonga. Usunciphisile. Hawu. Phela ngasempendulo. Angikhuphula. Kuba sengizohlala la kusofa manje. Angisenjalo mina phela. Ngihleli kusofa nje angithi ngijajile manje angithi ngikwazi ukuya embhedeni. Ngiyakwazi nembhedeni. Ngizoya kanjani embhedeni ngijajile? Ngifuna ukubona umbhede kuphela. Wozobona eduze. Yini le qalazayo ngazeceleni. Ngithi musungifakela kunjani musungifakela endaweni enkulu yazi bese ungikhiphe la ngifake into encane yabonga Yini le qalaza bro. ubuka ifoni nje ubuka ifoni ngithe kanjena Ngibonile amhlaka phela. mbuka lo thuthi show wena la show wena wanini Awukho right. lapho ngomini ngihlala ney'ngane zakini ngala isiphephi nesine. Okay, see you. Engabe sengihlela-ke mina nje shiphe ibhesari. Hayi sisanda akekho umuntu obe nganyamezela ixesha elide kangaka nokuba ube khona. Juliet, Jubi banisifundo ungangidayelwa mina. Wena sewuthatha isikhathi eside ukukhamisa ngobani? Hawu bengilele phela mina ngiyalala ebusuku ngathi ubusuku ukulala. Ngakugona ubona ubusuku obunzelayo. Yabona nje manje ngizela ibha yabona-ke wena funa buwena ulele kakhulu ngoba uzovuka ngo-10. Hayibo ngeke ngivuke ngo-10. Wena umncane uvuka ngo-10 lapho ngikhanyisa i-ring light. Wayithenga malini i-ring light yakho? Wayithenga ngamalini i-ring light yakho? 800. Hayi ayikho ya 800 leyo ngiyibone phela leyo yakho sakhe ingawo incungu Enkulu bibonela efonini. bayathenga abantu ama-perfume. Ngithola abantu abawu-10 Umuntu eyedwa ethenga 1. Okay, abona abantu abawu-700 ababukayo. Abona abantu abawu-700 ababukayo. Ucele bona ngeke ngeke bengathengiswa yedwa la. Umuphi wasumfisela impahla manje? Emsebenzini ayizokhosta inkinga ungathi ungaphasi. Waye-testing lona. Awuhlanganaphi naye ubani kanje abantu abahleze bedlula lapha wena wabona yena. Hayibo baby. Cha ngiyabuza sibani kanje abantu abahleze bezotest wena wabona yena. Mina wonke umuntu unezothesta lapha nezobhala ngikubhale kahle ne-testing ngisengathi ngaphasi. Kodwa kazi ngabona ukuthi ngiyabonga abanye.
phela baze belithola ithuba lokubonga. Hawu. Ayikhona. Senkathi ubheka kanje uhafu ngithembi yami. Musukubalekela into engikhulumayo. Nawe ngihambile ngathemba ngithembi. Hawu. Sibalekela inkulumo yami. Sudlile. Lapho ngilambile. Ngidela nemali engithengile. Ela ungirifanda ke imali yami ngayo. Yani? Uthenga ngithengela i-system. Angazi ngisho ngini. Uma beseshile. Phela kodwa-ke ngisho kuthiwa sijikanga phela kodwa Kuthiwa kune-echo ngazezwayo. Angazi ke. Kashelani manje. Sala. Show my nigga. Anguzwa. wenzani? Amadevu. Angamfuni isiphi yakho Phumlani. Phumlani esho ukuthi right. Esho ukuthi right. Ayimfuni isiphi yakho. Right ngami. Dessa ama-perfume sisana. Keep. Vela ama-chase angingancane kwe-cushion. Nesidinga kodwa. Hayi bo wekhathaza mnyango. Phumlani u-right. Izwa ngami nize nangitshela. U-right Phumlani. Man, iphuma nini wina i-iPhone nami ngifuna ukungenele. Wena ngeke phela ngingenise wena bazonke abantu bayini Phumlani pho. Hawu, uma kuyinhlahla yami fanele ngenze njani? Ihamba izama kwamanye abantu hayi kimi. Hawu. Nami ngifuna ukungenela iy'hlapha ngizowina nje wazi ba. Yini lento efake ebusweni bakho bhempetha kuthiphi? Hawu, i-right nje lento sebusuku manje Awukhiphe bhempetha. Ngiyacasukela-ke ma. Okay. Awukhiphe lamaphutha owafakayo athule.
Okay, singakhipha. Ngikhiphe Okay, singakhipha. ngisakhuluma. Niyalala manje. Jahe ini? Kumnana kakhulu ngemavidiyo kodwa ngiyani. Mina ngafuni ngiye kodwa ngiyani. Ake ngithathe Wenza namabheki. ubuka i-current njena Richards Bay. Awu. Ngiyabona eleku. Kumnani bawe wuyile mavidiyo bawawuyile mavidiyo ngoba nami awufuni. Nawa uye mangozi. Hayi phela umsebenzi loyo. Oh, mina yini ngokomsebenzi. Ibhola. Kanti lo mamnyandi lo akathengani ngizobana. Ama-perfume out. Bafana phela kuqashana. Sayistopha yini indlela sengikhala mkufanele ngihenge. Okay. Yebo. Ilanga ngokungizokwazi masengizose. Phela ngizobona ukuthi ngifenge njani. Khululeka. Over rights. I'll send the first and then Miss Jamaica, Miss Jamaica. Yes, it's a day. Yes, I'm in my life. Masa? Awu ngeke. Oh, nginobelayo. Yebo esakuziki. Inamba yami ngingeshiyena kodwa wangakhuluma ama-15 yasini. Ngithi Uthineki. ay, nangayibhala phela. Phina le comment yami uyibona.
Kancane bayibona. Awusandile kahle phela. Isho ukuthi ifoni awuyithinta uma unama bese kusaba kuzongena ama-message abhedayo. Hawu, idatha awulivuli, ngani ngani idatha? Ngibonile. Yeah, ma'am. Kune-ekho ekhona so mangithola ngizosho kahle. Angizwanga. Awusungibiza ngogumede njalo. Hawu, mina ngisabuka wena uyishaye network. Ekile abazali athole kanzima uma nje wena ngizolethu aze kamnandi sikhulekele yonke lapho khona ingane ngazidlile ngazana ngahluleka uma nje wena ngesikhulu uhlelile aze kumnandi cela ngibili. Hey, qinisile ngifuna ngathiwa inkinga hayi. Angazi ngifuna esibili. Wenzani amafoni awu-2? Wenzani amafoni awu-2? Wenzani amafoni awu-2? Sandra, wenzani amafoni awu-2? Noma ngaki? Hawu, ungathi foni yodwa manje. Next time sibonayo lo phone ngizoyithatha uma ungayifiseli ngiyazwana.
Ang weekend kade out nje. Ngifuna ukwenza ibala. Ungitshelile indaba ye-makeup so ngiyazi nje ukuthi you don't need money. Ngicela u-500 wangena. Sezwakala. Awungizwa na? Ngiyakuzwa mina. 500. Angisakuzwa-ke. Imali Sengiyakuzwa siyahleka manje. awumengicela imali awungizwa. Mawucela? Angikuzwazi. Sengiyakuzwa-ke manje. Ngazama. Ngahlulekana. Angazi nolami yabo nomanyandi wakhe. Ya, Kumlandi kume. ngahluleka wami omuhle. Kubonile izinto engisendela zona ku-WhatsApp. Ngibonile. Uthi uThandiswa Phumlani kumele uncedise imali yokuthi muhle la ukuthi uwampompana ukumbonga ngokuhlukana. Yeza Phumlani. Yes. Ubonile 100. Ngibonile. 100K. Utefa khona ngabantu abangathandi. Zama. Bonile lezi zinto engisendile eziningi. Awusengisho wes-5 manje yebo ngibonile. Ngifanele khona so. Ayi bye sikhuluma ku-WhatsApp siyabili. Okay. Masuphumile kulazi ngitshele kathathu yazi. Ngithi masuphumile kulazi ngitshele. Awuqhubeka udayise. Nangihleli kabi kusofa la. Ngihleli kabi kusofa. Lo sakho Well, that's not 25%. Mau pulang live gitu. Iya, Bo. Muito. Mina bangaphumi njalo phela nje ngizozingilala njalo.
ngithi ngizoze ngilale uma ngaphumi live. Ngiyakuthanda nami. Wena khokha izipho zami njalo. Hawu ngobani? Bengenzani ngizokuphile kahle. Oh, into ebenza kube ne-echo lokhu njani i-charge. Belibuka phela khumbula izipho lamhlanje khokha. Kufanele ngiyikhiphe. Bye-bye. Ngizokubona ngawe ngiqedile. Yes. Bye-bye. Ngizobona ngawe masiqedile. Wasishisa ngekhandlela sisana. Mina ngithe ngiyakuthanda phela ngigomeli. Nami ngiyakuthanda sisanda dubu. Bye. Ngisangithandile. Ngithile nje ngase ngiyakuthanda. Kusho la ukuthi sisana. Ngiyakuthanda. Madubi. Bye. So. Sure. Sure sikhokho sami. Ngachithi lapho sikhokho. Ngithi ngibuye kahle lo mtetele manje masiyalala phela. Ngibuke kahle. Yena ngala ngicela khona mina. Ngachithi lapho sikhokho. Ngachithi lapho sikhokho. Yize kamereni nje mina. That's a wardrobe. Wardrobe amugwebe impahla. Bye. Mama njani ngiyabona. Yeah. Ngiyami ngiyakuthanda. Ungitshela sokuboso. Oh, okay. Ungalali. Angilele. Ngifonela manje. WhatsApp. Okay. Bye. It's Papa yini? I think ngibona ngani. Close. Close.
Nanthenge Nkosi yami guys, nanthenge yabona nje into kufanele sibukayo. Yabo. Nami ngumuntu. Yana kazi ngibale kahle ngiyamthanda. Ready? Yeah, mom. Yeah, mom. Okay. Ngiyabona seni. Bye. Ngiyavala manje live awulethi. Ngiyaphuma mina ngizongifona WhatsApp. Yes. Yes. Okay. Guys, papa yini? Ngiyabonga ngokubukela live farm. Ngiyathanda ukuthanda lakalazi. Ngithenge bandla ama perfume. Nami fanele ngifake lapha kwi-bio manje. Papa yini? Ngizoyiposta vlog. Ngizofonela iswaka lami papa yini bandla. Papa yini? Awungeke ngisafika ku-220. Soka lami leli ngoba ngifike sebengithathele lona. Ngeke ngisakwazi Nkosi yami. Ngizoba live kusasa futhi. Ngiyale kahle. Thola ukuthi saqashisa le ntombazana kade ngiyisola ukuthi khona I can sense ukuthi ubengekho yedwa. Lokho ethi awukhanya ugesi anginayo ibhetri ikude i-power bank. Yo papa yini. Ngiphethe ikhanda yazi.